Mthandeni amagama amaqala ngomthandeni ngoba lona gama elilula lilegcoka melisha lilocal ngoba likwaZulu Natal kakhulu. Hayi wena leli kaMthandeni wayisho le leli kaMthandeni ayi ligcwele yonke into hamba kakhulu futhi uyadlisa ngalo. Ngiyadlisa ngalo Mthandeni. Ngiyabona Yeah uma uzobathi umthandeni babefuna sikuthande kanje bakwenzeka. Kwaba isiprofeto nje. Yasibona ngase ngilandela igama nanokuthi enye into enkulu abantu abangayazi yonke into iyaqala ukwenzeka. Iy'ngane zami zizobiza isibongo sakaMthandeni. Uqongo uzobiza uMthandeni isibongo. Uthini wena? Ngizoveza isibongo nje sakaMthandeni. Asinadlozi akamuntu nje kaMthandeni. Akunasithakazelo sakho. Sisugapha sibe nedlozi maze hayi wena mhla kwahamba mina uzoMthandeni nje ubunkuzi nje. Ubunkuzi konke lokho futhi lapho reality show kuzovela ke SABC1 ukuthi isibongo sami mina ngwakamini. Ingane zakho njani? uMthandeni ezalwa uManqele. Kodwa uyitshela zingathatha amanqele zingaqonywa kamanqele zingathathi kamanqele uhamba phela uzulwana mhlawumbe mase ku nango eseyivula ke manje wayivula ke manje akivuli kodwa ke impela nje ngumthandeni ngoba ngiyinsizwe kholelayo ekutheni iqale izinto ezintsha yenze izinto engajwayelekile even nakhona lapha kumaskandi ngidume ngakho lokho kunezinto engizenza nje bese ngiyeka wobona ngoba into yami ithandeka uma ngakhumuza ngishintsha upende nje kuze kuphele 5 years mangithenga imoto kuze kuphele lamathezi lokho yinhle nje uyabo ngoba yonke into engenza ngiyiqala ngiyithanda. Injalo ke indaba wengane zakwethu usho njalo ke uMthandeni eveza ukuthi ingane zakhe nesizukulwane sesizobiza isibongo esisha esikaMthandeni okuyigama lakhe ke lapha na wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuzuvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho Paul kube ukuveza ngokusobala ukuthi konke lokho kuzovela uhlelweni lakhe ke lapha luzovela ku SABC1 ngesonto ke lapha na wengane zakwethu. Ake sidibane comment section ngezuvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho Paul. Amamusha ngiyacela wenza okulungile ugcina subscribe ugcine phela ukuze uzothola ama notification njalo mas posta ivideo entsha si channel siyabonga.